don't get me wrong ne, yazi ngiyavuma babathi empilweni umuntu akalahlwa mfethu. Yazi ngizihlalele la ngibhekane nongezana ngiyazikhuphula ukuthi cat lo ngezana lo uye besimxosha sonke sivathela kama-own goal. Umuntu ongabheka igame izolo angasho uma umtshela ukuthi yazi bokune-own goal uyovela athi yo ungezana mfethu. Lomjita manje mfethu usha ama-clean tackle usolo 1 point. Yazi izolo bengibheke ne-TV ngithi hayibo uyugeza bano bajet but samthekiselana ibara yazi ibhola likakuzwisa ubuhlungu mara angifuni ukukhuluma makashe umuntu akalahla nje empilweni nje umbeke nje uzoza mature or else. Yazi sometimes mawuyisinkwa eRussia example yama make sense amaqanda I make sense but what I want to say is umuntu akalahla nje empilweni hayi sengive up.